Sanibingelela ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLungsta. Namhlanje sihleli nobhuti wethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Ngiyaphila my sister. Njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uphuma. Sanibonani emakhaya. Ngiyathemba niyaphila. Mina-ke ngidabuka eMandeni. Dabuka eMandeni. Okay. Ngoba namhlanje usivakashele nje kwi-show yethu ethi sikhipha imfihlo. Ithini imfihlo? Alright, imfihlo yami mina shuthi siphumile namajita siyophuza out. Okay. Masambili namajita sasiba 4 mangikhumbula kahle. Number 4 boys outing. Yeah, Okay. boys outing. So kule 4 le imina ngifaka kuyona but owesithathu wayenje. Okay. Mawuthaye nje understand. No, umjita nje wayegay. Waye gay uthanda abanye Yeah, abafana. uthanda abanye abafana. Okay. So lo mjita lona shuthi siyaphuza anginakile kakhulu labo but nje ngiyambona ukuthi unakho usibuka and futhi uyena usilandela ama drinks yabo uyasinika sonke nje mahleli lapha into kusinika ngawani nathi asineke ukuthi awumjita nje vele asiphakamela labo asinakile ukuthi no le out lena khona compare nanokuthi kuma drinks khona into ayifaka yabo uma siphuza thina asitakwa nje ngaye yena yabo uyaphuza but thina no Okay. kuyashesha ukuthi yabo futhi manje uma siphuza nje yo indlela esitakwa ngayo thina Akuyona leli jwayele nanokuthi yena mase mangumbuka yena no yena akadako nje kakhulu but siphuza ama drinks afana usonke yabo. Okay. Hayi futhi siphuze kuze kufika lapho okufanele khona ukuthi no njengamanje sidakiwe ke manje too much sonke kodwa yena akadayiwe nje sidayiwe ngayo yabo uyena futhi okwazi ukusitsheza ngamanje simasamba uyena usidonsa ngisho eminyango yabo masamba vele mangifika endaweni masifika la khona fisa lala street yabo and umuntu oqala la mina yabo uma ngala kuqala silala mfisi namajita sonke silele eroom neli1 Yeah. siyamanje siba yi4 Vele phela namajita no. yeah ngizozivele sisiphala ndawonye yabo singabangani futhi uma silele mfisi siba yi4 lomjita lona kushuthi angazi wayisifakele ini kuma drinks kanjani phakathi because asizwa lutho yabo Nilele nifile. sifile but le out yona iyaphila nje futhi yabo ayidayi ngandle esidayi ngayo thina Manje ukubona kanjani ke lokho ngoba uthi nina nanidayo ngenye indlela kodwa niyambona ukuthi uyaphila. Lokho ngakubona emva kokuthi sivuka ngakusasa. Okay. Indlela esivuka ngakusasa uyena umuntu obesichazela futhi itori ukuthi no sambe kanje sambe uyaba usidrive lo sibeka la. Nina ne-black hat anisakhumbula lutho ngithi lapha bese enjoy ngamajita siphumile sonke yabo Yeah. asinangi ukuthi kungenzalana yabo kanti asazi ukuthi no lo mjita uplane something vele yena yabo uphethe nje something osifakela kuma drinks ona lapha. Okay. So uma sivuka ke ekseni vuka sina something la emqaleni mangina something emqaleni shuthi manje ngisaba ukwatshela amajita la ukuthi yibo na something emqaleni because ngamajita sonke sila endlini yabo angikhumbuli kwenzakaleni yabo Imake mawuthi nina something ninani emqaleni like khona ama love bus nje emqaleni nama love bites emqaleni. Yes, yabo Bekukhona osisade bekhona eroomini. no amajita nje awu4 yabo and angikhumbuli futhi nje lapha mhlambe khona usisi ngihamba naye no bese nje amjita soda kuphela yabo kodwa into eyinkinga khole lo mjita naye lo onje la kuthina kanje yabo. Okay. So face mask kanjena ngoba siba yifo kanje shuthi lo mjita lo khona vele umjita ozogcinela ithandana naye kwamajita ngoba siba u4 yabo. Okay. Uma bethandana shuthi manje akazi ukuthi uthandana nabo kwasukela kuphi yabo lo mjita lona ezabantu besifazana engabathandi ukuthi no lo mjita Wo. Uthi nithole ama love bites. yes So ungitshela ukuthi lama love bites niwathole lo mjita lo munye. yeah So uqedile ngani? qedile nje ngathi Ngaphandle ama love bites khona okunye engingakuzwanga kahle emzimbeni. ukuqala nje ukuthi mangipha embedeni akusungumi kahle yabo. Yeah. Indlela ungasungumi ngayo indlela engajwayelekile because ngijwayele ukuphuza but mangiphuza nje yonke into ngijwayele ukuvuka right. Yeah. Ngiyabona ukuthi no khona into wrong enqeni zami uma ngibamba nje ngemuva ngiyezwa ukuthi hibo Enqeni zakho zami nje ngiyazizwa zibhlungu base nganaki nje ngisukume akuhambe nje kahle yabo ngisho ngihamba uyabona ngihambise komuntu ngathi adigula nje yabo. Kanti lo mjita lo wethu obesidrive senza yonke into isisusa la uye kushuthi kusuka bebusy na ade siphuza nje basiphuzile sesilayele Imake usahamba nayo indaba nje uthi uzwa izinqa ukuthi content wrong. Asikho right njengamanzi ya. Okay. So manje ke lababanye ke bona ke because phela I think ukuthi ke ngase ngivuke ngi situation enjalo. First thing engayenza ngabuza abanye uthi ni right nina nizizwa ninjani? No
wonke umuntu wayenjalo but akekho ufuna ukuphumela ubalo ukuthi kwenzakalani yabo. Sonke siyasaba njengamanje ukubuzana sokuthi manje kwenzakalani yabo. Sambe se-bathroom sogeza kusho ukuthi omunye because khona engikhona ngisethi kakhulu kunaye yabo. Yeah. Zama ukukhuluma nasibuze ngumtshela uthi mfethu angazi kwenza yenzo lekusuka yabo. Njengamanje ufuna ukwazi ukwenza yini lekusuka yabo. Engiyamchaza uthi mfethu angazi kwenza yini yenzo lekusuka but ngizama ukumtshela sihambile sabuya kanje. Yeah. Shoot lo mjida lo lento iyamudla ngaphakathi yabo. Okay. Iyamudla ngaphakathi namsho lento yangidla too much ngaphakathi yabo. So manje kahle i-act rape phela le. Yeah. Because animnikanga imvumo ukuthi anenze lento. Wazenzela nje. Sengibuza ke nje wakwalala wena nabafana. Ngangiqala lapha and futhi oqala into nje ingangazi ngitshela ngenzeka kimi le ngoba mina ngiyindoda nje yomZulu impela phela. Wazizwa unjani emva kwalokho? Emva kwalokho yaqhubeka impilo yakhe ya normal. Impilo yami yaba nzima kakhulu. Because lento ibilokhu ngidla nje but ngeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu. Angeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu because ngitshona nabantu besifazane vele yami because into ibhlungu angazi ngiqala kanjani ukuyikhuluma ngabe nje namhlanje ngizothatha isinqumo sokuthi ngizela ekhaya ngizama ukuzokhuluma nabo ngoba isingile isikhathi eside iminyaka nje miningi lento ngidla ngempela. Okay, so ubani ngobuza la ekhaya ofuna ukuzomxoxela lolu daba? Engifuna ukuzomxoxela kusho ukuthi lo mjida lo ngoba singumjida kanje khona umjida wagcina ithandana naye kubona lamajida laba yabo. Okay, so lo mjida akazi lento yokuthandana nabo yaqala kiphi yabo because khona lobusuku lokade sindawonye nabo akazi lento isuka phi yabo kanje ukuthi ngikasava kanje ngoba wena njengabantu usuze nje usuqala uthandana namajida lento yayiqale lapha yabo ufuna umlandise ukuthi lento yaqale lo amjida lo wasirape kanje yabo ngaphandle kwemvumo yethu ngoba sekanje lo mjida njengamanje indapha naye ithanda amajida yabo akazazi kanjani yabo kodwa nje amantombane kuswa isengaweza sidalo yabo mengasawezwa hlobo. So manje you telling me lo esizomthinta umtshele lento ufuna umtshela ukuthi naye lento yaqala ngayo lo muntu lo manje wayekhona kule team le anibamba kuyona wayekwasiba u3 nje when uyizwa okay wena usubona kanjani lento ukuthi ke ngempela le ndaba iphuma la nangumuntu osenze kanje angisi lo mjida lo wasenza lento le shuthi sinokuhlala naye yabo sikhuluma izinto sikhuluma imfihlo sikhuluma izinto zethu langa linye esho ukuthi kwenzeka kanje ngalokho abusuku lokho yabo usekhohle ukuthi nami wangenza ngomunye wabo wangenza yabo but ekungitsheni kwakhe ngangazi nokuthi ngithini ngaphela ngisho amazi yabona nje ngavele ngathuka ngashokheka nje ngangazi ngithini because into ebilokhu ngidla ngaphakathi ngidla but singayikhuluma nomuntu ngoba nje bekuyinto engidlayo and futhi ngibuka ukuthi mangitshela abani lento angazi umuntu ngamqala kanjani umxoxela yeah because I think ikena into enzima ngoba ibanga ichoice yakho into oyizwe siqhamuka nje so manje ke mase simfonela lo mngani umtshela lolu daba uca uzoyithatha kanjani angazi kanjani kodwa ukumtshelana kwethu ngifuna nje ukuthi azi ukuthi wafaka uba kulento nje amanje sekuyona yabo because ngiyamazi umjida sikhuluma naye nje nabe ethanda amantombazane kodwa usuyabona after le experience usefuna lokho manje ngoba uthi bakwi relationship what if behlukana vele lokho kumele ngabe kuzokwenzeka because ubafo lo wafaka uyinto ngenkani yabo wafaka uye ngenkani because umfica ivele lento le kahle yabo uyena wamshela nothi ukuthini umshela ekutheni vele useyazi ukuthi lo mjida lo amantombazane akasawezwa kahle yabo so usesanda bona lapha abanjengayo so saselelo thuba ke yena wangena kulona okay so uzothini ke mayithi ke na umngani ukuvula icase rape nami lokho ngangijabulisa kakhulu because ngoba sengize kwenza manje ngifuna ukuthi ningisize ngalo daba liphambili liqhubeke ukuthi wazi uvule because ungathola ukuthi ke na ngoba uthi umuntu othanda ukudrive up guys around entertain abantu ngingathola ukuthi anibone obokuqala mhlawumbe bakhona anibone okugcina mhlawumbe uyakwenza nakwabanye usazokwenza futhi kwabanye nanokuthi ke nasazi nanokuthi wayisebenzisa yini protection noma ayisebenzisi yabona akanikezi i-choice yokuthi nikhethele ukuthi niyafuna anifuni protection yasetshenziswa or not should nina nje nani izinto ezifile wazenzela umdlalo wakhe my sister ingakho nje ngithi ngifuna sivule i-case rape no asimfonele ubhuti simxoxele ngalolu daba Sabona bhuti njani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la waka Black Life TV. Ngihleli nomngani wakho la e-studio kuhlelo luthi ke na sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Waqala waphefumula. Cela umuphe banze udle bakhulume nawe. Ngiyakucelela.
Alright sis, ungakhuluma ayikho inkinga. Okay, ngiyabonga, ngicela umbambele. Ngicela ungibambele nje kanje. Alright. Bafo kuhamba kahle. Sharp mfowethu, kuhamba kanjani? Hayi kufana ngiyancengeka bafo. Yazi bafo lana kunento esengidla kakhulu engifisa ukukhuluma ngayo. Ngoba nje ngize la ekhaya namhlanje. Ngicalile nje ukuthi ngicela bengikhulumise nawe ngoba lento yangidla too much yabo. And ngifuna ukutshela nje lapho yaqala khona. Mfowethu, awuchaze bafo into enjenganani mhlawumbe leyo? Alright mfethu uyabona lobudlwane okubona njengamanje. Buphi ubudlelwane? Lokho nakho mfethu lo muntu onobudlwane naye njengamanje nje. Buphi ubudlelwane mfowethu? No mfethu lo muntu osandana naye njengamanje uyambona ngithi. Mfethu uyakhumbula siphumile siyophuza namatiti. Ya ngiyakhumbula. Qhubeka mfowethu. Ya angithi mfethu uyakhumbula lapho kwaSimazivuke ekseni sasinembuzo khona eminingi. Inkathi ngize ngikhuluma nawe sayidini. Ya ngiyakhumbula. Mfethu yazi into engayithola lapha lo mjida mfethu usandana naye njengamanje. Thola mfethu ukuthi ngayula suku walala nathi sonke yabo. Into sifakela something entweni yokuphuza yabo sasiphuza. Angithi uyakhumbula ukuthi yena lokho esinyama drinks silandela ama drinks. Ya mfethu ngiyakhumbula mfethu. Ngiyakhumbula baba. Ya bafo. So uma khamba isikhathi angithi wena mfethu uyakhumbula ungitshela mfethu wena mfethu abantu besifazana soqala ungabezwa kahle njengamanje. Mfethu ngoba mfethu uqinisile ke mfethu uyabona ke mina ngeke ngize ngiqambe kamanga ngoba leyo nto leyo uma sosho kanjalo because ngangeke ngicakeke vele nakuqala ngoba babebaningi vele abantu ababeke bahambe nayo mfethu yabo baphuze nayo kodwa manje uthola ukuthi ekugcineni nakabadinge nabantu besifazane yabo. Ya ibafo. Nangendlela futhi ekwenzeka ngayo nendlela engadakwa ngayo mfethu kwenzeka ngenye indlela. Kwaba indlela nje ihlukile lapha lokho abusulu kya. So ya angithi mfethu emva kokuhamba kwesikhathi lapha uyakhumbula ukuthi wena abantu besifazane khamba isikhathi usungabadinga kakhulu empeni yakhe yakhumbula. Ya ngiyakhumbula but lokho kwaba imfihlo yami nawe because mina wena mfethu umuntu engazama ukuthi ngimchazele njengomfethu engisondelene naye abani. Ya khona lapha umuntu angazi ukukhuluma naye wena kuphela abafundisi labana. So mfethu mina njengamanje sengithola ukuthi lo mjida lo yena uthatha ithuba lokuthi yena ngithi eqeni uyazi le nto akwayenza kuthini. Yeah. So uma ethola ithuba lokuthi wena njengamanje abantu besifazana usabadinga kakhulu empeni yakhe usabezwe kahle ngoba esengena kuwena. Ungeniswa ukuthi vele uyazi ukuthi wena yena wake wenzani kuwena ngithi. Ngiyakuzwa mfethu kodwa phela manje mfethu besingekho mfethu isidingo sokuthi mfethu lento uzoyifaka kwi-Black Life TV mfethu yabo. No mfethu into mfethu besingakwazi ukuthi mhlawumbe siyikhulume mfethu sobabili leyo nje yabo. Ukuthi bengena nje lokukhuluma nawe ngayo because lo muntu nisebudlwane noba uthu njengamanje yabo. Bekuzoba nzima uma ngivele ngiqonda yabo. That's why ngizela ngazocela uma isister ukuthi engikhulumise nawe because ngimchazile nje udaba yalazi lonke yabo and ngifuna mfethu ekusize ekukhiphe mfethu kulonto yabo. Sithola abantu abazokwazi ukuthi besisize ngendlela eqondile yabo. Then sivele manje bafo ingakho ke nami ngithi mfethu bekungcono akuthiwa mfethu sikhulume sobabili ngoba nami mfethu awazi mhlawumbe nami mfethu impilo yami mfethu simosheke kanjani ngayi lo muntu ayiko leyo nto. And futhi akusekho lula njengoba nje nawe ucabanga. Mfethu uyabona ngoba mhlawumbe imali mfethu mhlawumbe mfethu ungakwazi mfethu ukuthi wena sikwazi ukuthi mhlawumbe kube khona la sohlangana khona mina nawe sixoxe. No mfethu ukuhlala nawe sohlangana bafe yabo but njengamanje bese umuntu engifuna ukuthi wena usole usizo mfethu yabo uphume mfethu lobudlwane ngoba lobudlwane ongekho mfethu yabo. But akukho lula njengoba mfethu ucabanga mfethu. Ungikhumbise kahle. Alright. Ngiyakuzwa kodwa akukho lula njengoba ucabanga. Unjani bhuti? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ufila kanjani ngoba uzwa le ndaba le ngoba ngiyabona umngane wakho la e-studio uconcerned wangampela and ngiyakuzwa ukuthi ke na akukho lula ususemathandweni. My sister ngeke ngize ngiqambela amanga kuningi osengaphakathi mina futhi nama ngisasiyelo kwamuntu lo wayitshela ukuthi yena mhlawumbe ngisawuyena yibona yonke. No, I understand. But now ngoba umngane lana ethi ke na i-rape lento ayenza of which ingenzeka ukuthi usaqhubeka uyenza nakwabanye. So uya understand ukuthi ke ukubudlelwane ongenalo iqiniso ngoba phela manje usezovula i-rape charge.
Ya vele ngasho kanjalo kodwa manje ngisacela ukuthi ongcono unginikele yena ubhuti sizame thina indlela yokuthi mhlawumbe sikwazi ukuthi sihlale naye phansi siyilungise lento. Okay. Sibone ukuthi sophuma kanjani. Niphuma kanjani? kuyona le. Okay. Yeah. No, ngiyajabula ukuthi nizokwazi ukwenza lokho. Ngisacela ubhuti avalelise la asho nje amazwi okugcina afisa ukwasho. Bafo. Sure first. Ya bafo mfethu. Bafo ngiyabonga mfethu ukuthi ungilayele bese udaba. Bengazi bese udaba ngizoqala kanjani kuwena mfethu. Kodwa manje bese ngiyathemba ukuthi usizolithola ngoba ngizela ekhaya ukwazi ukuphuma lokho obudlwane mfethu obungekho right osuqele njengamanje. Ya. Imali bafo ngisacela futhi ukuthi mfethu siphinde sikhulume bethe nangu yena lo mfethu lesikhuluma ngaye nangu manje qhamuka ngathi lapha endaweni mfethu yabo siyaphuza la Alright mfethu Alright ngisacela ukuthi mfethu siphinde sikhulume bese sophinde sithintane mhlawumbe late noma ikusasa ekuseni. Okay mfethu. Alright sharp. Siyabonga ukuthi ke naye ukwazile ukulalela. Yeah. Nokuthi ngathi uyakuzwa shame. Ngathi Yeah, uyakuzwa yeah. but ngimuzwa ngathi usesemathandweni siyamthanda. Ya uyamthanda. Siyamthanda. Kodwa manje ubafo ngiyamazi ukuthi yena But you understand ukuthi uthando mase kukhona uthando kuzoba nzima. ya ungena kubona. Kuzoba nzima ngempela because ngathola nanokuthi ngoba ethi nangu uyaqhamuka mhlawumbe into yokuqala azomtshela yona le ukuthi ke nasi story. Yeah, because vele manje amsho ubafo into nayo siyayicabanga njengamanje ekhanda lakhe. So ulindele noma yini kuyena ilento engizama ukisho. Yeah. Okay. Ay nizweleke babukele emakhaya. Ya njalo nje inkinga zibaningi but ke nokubalekile ukuthi egcineni fanele sazi ukuthi si-addressa kanjani ukwazi sikwazi ukuthi ke na siphume kuzona sisize nabangani bethu sisize nabomndeni na wonke umuntu uthatha isibindi nje udile nali issue uyibhekane nayo. Siyabonga kakhulu ukuthi ke ninathi namhlanje. Please don't forget to like, share and subscribe. Sinthanda kakhulu. It's the Black Life TV.